Sawubona, abantu abaningi bakuthola kunzima ukuvula i-additional account kusetshenziswa le app entsha yakwa XM. Ungakhathazeki, le video izokusiza ikubonisa ukuthi ukwenza kanjani lokho. Okokuqala nje, ngena kwi-browser yakho noma i-Google app, uthi xmza.com, uloge in bese uthola lesi screen. Uma ufika la ku homepage, uzobona on the top left corner kune balance. Nansi balance kuleli button elicobezelayo, kune balance eshoyo ukuthi kunamalini kwi-account, bese kuba negama elithi demo, kube nomcibisholo obheke phansi. So kulo mcibisholo obheke phansi guys, uzoklikha wona. Mawuqeda ikuvezela imininingwane nge-account osuke ukuyona. Then bottom right corner kunesiphambano esiblue. Isiphambano lesi sawubona, abantu abaningi bakuthola kunzima ukuvula i-additional account besebenzisa u-XM omusha noma i-app entsha. Khululeka, le video izokusiza ubone ukuthi kwenziwa kanjani. Step number 1, log in to your XM app noma log in to the website. Go to xmza.com, log in. Ngoba wena usuyimember yakwa XM already. Bese wenze njani? Uzothola le homepage. Top left corner kune balance ye account yakho active kwi app yakho ngaleso sikhathi. Next to igama le account i-real noma i-demo kune drop down arrow. Clicka i drop down arrow, izokuvezela imininingwane ya account onayo. Mase uthole imininingwane on the bottom right corner kunesiphambano esiblue. Clicka isiphambano. Isiphambano sikunikeza ama optional 2. Ufuna ukuvula i-real account noma ufuna ukuvula i-demo. Wena uzothi ufuna ukuvula i-real account. Uma ufuna ukupractice uyovula i-demo. Bese uthi continue, thatha i-MT5 uthi continue. Kuneyinhlobo ke ezi-different zama account, wena uzokhetha ukuthi ufuna yiphi. Ake sithi ufuna i-standard, already siba selectile. Wena uklikha ucontinue. I-leverage yakho uyakwazi ukuyishintsha, unciphise i-risk yokungena emakethe. Uyakwazi ukushintsha i-currency yakho, ufake le ozokwazi ukuyifunda. Mhlawumbe ufuna ukufaka i-account nickname yakho, uyakwazi ukuyishintsha, but I prefer it as a standard, so ngiyekela injalo. Then kunombuzo ke omkhulu obalekile ama teachers wonke ka XM afuna ukuthi lo mbuzo uphendule, njengoba nami ngifisa ukuthi uphendule. Nanku lo mbuzo, have a partner code? Yes. Then uyoklikha here ngoba nginginikezile i-partner code ngokomyalezo otholile usuka kumina. Eyiphi i-partner code ozoyifaka? MD415. Nazo ke MD415, ungashiyi ama space. Then bese uyo accept ama terms and conditions, bese uthi continue. Uma sesiyofaka i-password, uyakhumbula i-password yakho kumele ibe very strong. Sebenzisa igama ozokwazi ukulikhumbula. Into oyithandayo, mhlawumbe uthi qina ndoda, i-forex iyaphilisa, #100. Uyabona? I-phrase leyo ekhuluma nawe, qina ndoda, i-forex iyaphilisa, #100. Lalela, uqi kumele abe usonhlamvukazi noma abe i-capital letter. Konke lokho okunye ngaba ngamagama amancane. Ungakhohlwa u-hashtag bese ufaka inamba. Kunoma ikuphi, khetha igama olithandayo ozolisebenzisa njenge-password yakho ukuze ulikhumbule kalula, ungeke uzolikhohlwa. Uma wenze kanjalo usukulungele ukushaya ucomplete. Ngalo ndlela usuqedile. Siyabonga. I hope le video ikusizile.